Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibanda ukubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba sihlanganise ngalendlela. Ngokuvuma kwenkosi ke kusasa sishona le eKapa lodumo. Inkonzo ebrentshini esinayo eKapa eFisandekraal. Ngitelile-ke ngicela kube kumsombuluko ngathi ngiyacela ukuthi namhlanje ngolesine sigcine ngci ukuthumela noma yiluphi uhlobo lwemeseji, ngoba isikhathi esiningi sosithitha sisendleleni, kuhanjwa, kundizwa, kwenzeka yonke leyo nto. So umuntu efika ekhathele avuka yoba kuney'nkonzo, ngibuye so isikhathi nje sika-WhatsApp ukunithumelela inkonzo bazalwane. Ngiyacela impela, ngiyancenga ukuthi kungathunyelwa meseji nje. Ngisho nama-report abefundisi athunyelwe ngomsombuluko. Konke nje akuqala ukuthunyelwa ngomsombuluko, ngiyacela ngenxa yesimo engibhekene naso kusukela kusasa. So siyagcina ukuthumela namhlanje. Angazi-ke amaphikankani ngizothini kuwona, ngoba akhona amaphikankani engizothi uma ngithumela inkonzo ngiwabone ukuthi athumelile. Yilaba abangayilaleli inkonzo. Njengoba ngisho enkonzweni nje, laba abangazilaleli ibona laba abazobe bethumela. Ngiyafisa kuNkulunkulu kwangathi angasisiza bakithi, asisize bazalwane, sifunde ukulalela. Ngoba buhlungu ukusha komuntu esihogweni, eshele nje ukungalaleli into encane kangaka. Siyambonga kuNkulunkulu, siyayicela imikhuleko nisithwale nibe kanye nathi kukhona konke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngothando sithande ngalo, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyayikhulekela Nkosi inkonzo zempela sonto eKapa. Siyacela ukuthi kube wena okhulumayo, kube wena ophatha umsebenzi wonke. Khulekela bonke abazalwane Nkosi basentabeni abayayo eKapa. Siyabonga usibusisa ngabo. Kuba mnandi Nkosi ukwazi ukuthi umile kunabantu abakuthwele ngomkhuleko abakhona ngaphakathi. Yebo, siyazi nabasela abangahambanga bazosithwala ngomkhuleko. Kakhulu kuba kuhle umuntu athola amandla babona behlezi. Basize Nkosi, ubabusise. Siyazi ukuhamba ngebhanoyi akuyona imali encane. Ngiyacela uNkulunkulu wami ube nomusa kubona. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi ubasize. Benza inkonzo esithola kuLuka chapter 8. Sebenza-ke Nkosi ngobumangaliso, bagcina ubalondoloze. Kukhona konke ubabusise kunoma yena babeka isandla sabo kuyo. Babusise kanye nemindeni yabo. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu ukuthi ube nathi kule nkonzo manje. Ungenelele uNkulunkulu wami, siphile esikhathini esinzima, siphile ezikhathini zokugcina, siphile emaxesheni okugqibela. Ngenxa yokuthi siphila kulawo maxesha, impilo iza nemingcapheko eminingi. Ngiyakhuleka-ke uNkulunkulu wami, bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho nangaso lesi sikhathi. Siyabonga udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa uNkulunkulu, siyambonga kakhulu bangcwele ukuba sithole leli thuba sibe ndawonye. Sifundeke izwi lenkosi Mateyu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Mhlambe ngingakangena enkonzweni khona engikhumbulayo engithanda ukuthi ngikusho. Bazalwane, kunabantu abathumela ama-messages more than 3 minutes. Akekho umuntu ongena la ikhalezwi engayitholi imithetho yakhona. Angazi mina ukuthi bangene kanjani, bakuthathaphi lokho. Uyanda lo moya, ngihlale ngisho ngithi umoya uyathelelana.
uyanda nje umoya abantu bangithumela ama-voice note angaphezu ka-3 minutes. Asiwathumeli bazalwane, angiwalaleli. Nomoya wama-emoji usukhona uyanda manje. Ngiyacela nibatshele abantu, klinani ama-groups enu. Mawubona i-emoji, i-press, uzobona inamba yalo muntu negama kwesinye isikhathi ungaliboni. Mthumelele imeseji umtshele ukuthi akakhiphe i-emoji. Ngiyacela abafowethu sibambisane kulokho. Mthumelele nonke egrouphini nimtshele ukuthi ufake i-emoji. Uma umcindezela uthola ukuthi useremoviwe, ulungile, myekeke, ngeke vele sayikhipha, sengimkhiphile mina. Mina engikwenza uma ngibona umuntu efake i-emoji, ngiyamkhipha egrouphini, ngimblokhe ngazo zonke iy'namba zami, khona ezocela omunye umuntu akujulukele ukubuya, acele omunye umuntu ukuthi akamcelele ukuthi abuye. Ngiyambuyisa, i-last chance. Mayiphinda futhi kusho ukuthi sekonakeleke. Useyophila ngey'nkonzo ezithunyelwa abantu, futhi ngiyamlekelela uma ngisho njalo, ngoba ngeke aye esihogweni ayise ukuthi ufake ama-emojis ekhaya lezwe, ngoba akasawafake ekhaya lezwe. So-ke ngiyacela sibambisaneni bazalwane, nibatshele abantu benu enibalethayo ukuthi bangawafaki ama-emoji. Nibatshele nje, angazi ukuthi kwenziwa yini. Ungathi abantu abaletha abantu kulezi iy'nsuku ababachazeli, ngoba baningi abantu abafaka ama-emoji. Abanye nginele ngimthumelele inote yokumbingelela angiphendule nge-emoji. Ngixaka ukuthi kanti omfakile utheni kuyena. Bafowethu asenzeni indaba kithina, ngoba uzongawuthola umqhele womuntu omlethile ngoba umchazelanga ukuthi kusetshenzwa kanjani ekhaya lezwe. Ngiyabonga-ke, ngiyadlula lapho, siyangena-ke enkonzweni yethu. Bengithi angikudlulise lokho. Nikhumbule sigcinile namhlanje uLesine ukuthumelana noma imuphi umyalezo. Ngokugcinwa inkosi yonke khona ngizozama ukuyingenela, ngiyiphushe mase bephelile abantu. Angazi ngiphushe kuze kube yinini, ngoba nabafaka abantu baningi njengamanje, nemiyalezo yenu miningi njengamanje. Ngizozama ukuthi before umuntu abambe ibhanoyi kusasa ngibe sengiphendule konke. Ngaphandle kwalaba abayoqala bathumele kusasa, hayi, angazi ngempela ukuthi kufuneka ngenze njani ngabo, kodwa kuNkulunkulu uyazi, ngishiyela kuyena. Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Uyalamula yini wena na? Noma uyaphusha ukuthi abantu balwe, noma ungumxabanisi, noma unolimi olumbaxambili, ukhuluma lokhu kulo, ukhulume lokhu kulo. Mhlambe kunemishado yadeni ihlukene ngenxa yakho. Kunabantu ababulalana lachitheka igazi ngenxa yakho baxovile. Kunezinto ezingalunganga okwakufanele zilunge ngenxa yakho. Khona umuntu namhlanje ongafundile esikoleni, ngoba wena wakhuluma okuthize kwabanamandla okumfundisa base beyadikila bayeke ukumfundisa. Icala lisezandleni zakho. So ithuba leli usaphila, ubuyisane noNkulunkulu, ubuyisane nalowo muntu, ngoba uyixoki, ungumxabanisi, awulamuli. Ayike asidlule selapha kuHezekheli chapter 22 verse 30, la uNkulunkulu efuna khona abantu abazoma esikhaleni. Yini wena ungazinikeli uma esikhaleni? Yini wena ungamncedi uNkulunkulu ukuze angalichithizwe uma esikhaleni na? Ngiyawusaba umvuzo wakho kwelizayo, ngiyasaba nesihogo sakho kwelizayo. Ayike uthi uverse 30, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Kwenzeka kanjani uNkulunkulu afuna umuntu angamfumani, kodwa wena ukhona? Ukhona. Kwenzeka kanjani lokho? Sitheke isiphi isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu afune umuntu? Ngoba sekungamaxesha okugqibela. Angize sengiqala ukujwayelana nesiXhosa manje. Ukuvuma kwenkosi ngiyoshumayela ngesixhosa phela eKapa.
angazi-ke abangasilandela isiXhosa ngoba uNkulunkulu kwesinye isikhathi ungibusisa in such a way ukuthi ngisho namaXhosa vele angangizwa. Wona-ke nje angangizwa ngoba uNkulunkulu vele angise kulesa siXhosa esidala. Yasibona isiZulu esidala abantu banamhlanje abangasasizwa. IsiZulu esidala abasizwa abantu banamhlanje. NesiXhosa-ke nivele ndisithethe maxa ndiphaya, hhayi abasiva aba bale mihla. Hhayi abasiva. Hhayi-ke asidlule lapho. Sekusele usuku olulodwa ukugcina inkosi Saturday, sobe sithethe isiXhosa. Xa uThixo esasigcinile, xa ubomi bami busekhona bungakahlukani nenyama, ndiyawube ndithethe isiXhosa. Tsheni mfondini. Hhayi-ke sithe isizathu sokuthi uNkulunkulu afune abantu bame esikhaleni ingoba ixesha liphelile, isikhathi siphelile. Ngizophinda ngibuke lapha kuverse 10. Ngixolisa izolo ngixove iy'ncwadi. Bekufanele ngithi u-2 Peter chapter 2. Ngiyaqonda bekuverse 9, angisazi. Mina ngasho enye incwadi. Ngicela ningixolele kakhulu. Ngizixovile into zami zikhona la phambi kwami kodwa zixovekile. Ningixolele. Siqhubeke kuverse 10. Ikakhulu laba abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa. Inkanuko yokuzingcolisa. Bedelela ubukhosi bengamaphikankani nabaziqhenyayo, abesabi nokuhlambalaza abenkazimulo. Umuntu angasabi ukuhlambalaza owenkazimulo. Ilabo phela abaveza ithuba lokuthi uNkulunkulu ahlanjalazwe. Ilabo abazoqala ukuholela izono zabo besela emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukubaveza ukuthi akahambisani nabo. Ufuna ubadalula ukuthi bamhlambalaze. Awumhlambalazi nje wena? Awulandela abamhlambalazayo? Phela bayamhlambalaza laba abathi i-rapture ngosuku oluthile besingenzeki. Bayamhlambalaza, bamthela ngehlazo obala. Awulandeli bona wena nje? Kufanele ushintshe ukubheka. Umcele uNkulunkulu akuphe umoya wokuhlukanisa. Akusize nje kakhulu. Uxolo. Kuthi kakhulu labo abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa, bedelela ubukhosi bengamaphiyankani nabaziqhenyayo, abesabi nokuhlambalaza abenkazimulo. Kanti izingelosi nokuba zizinkulu ngobuqhwaga namandla azibamangaleli ngenhlamba phambi kwenkosi. Kepha laba behlambalaza benjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo, zizalelwe ukubanjwa ukubhujiswa, nabo baza kubhujiswa ekubhujisweni kwazo, behlambalaza abangakwaziyo. Into uma ungayazi ungayikhulumi. Usukhuluma into ongayazi, wezenzo oyaziyo uhlambalaze. uNkulunkulu uyamzonda umuntu onamanga. uNkulunkulu uyamzonda umuntu ohlambalazayo, aze athi uyise wabo bonke abaqamba amanga nguSathane, ngoba wabulala abantu ekuqaleni ngokubakhohlisa. Yeka uqamba amanga. Yeka ukuphuma ey'nkingeni zakho ngamanga. uNkulunkulu lezi usuku lwakhe. Ungacabanga ukuthi akekho, uthule, uyabuka ngoba wathumela uJesu ukuthi ngaye sicela uxolo sithethelele. Usakunikeza ithuba nje lokuthi ubuyisane naye. Uthi kuverse 13, bamukela umvuzo wokungalungi labo bathi ukutamasemini kungukujabula, bezisihla nezinsolo, bezitika ekukhohliseni kwabo bedlanane. Ungadli nabantu abangcolile. Mangithi abangcolile-ke ngisho laba abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kodwa bewaphika amandla. Kushuthi banesimo kodwa amandla bayawaphika. Ubhalile ngabo umpostoli Paul lapha ku-1 Corinthians chapter 5 verse 9. Nganilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Ngahlangani nesifebe. Ithanda ukushuba-ke yona. Ithanda ukushuba ungahlangani nesifebe. Ngoba uzothola ukuthi indoda yakhe efebayo, wena ufebi. Inkosikazi yakhe efebayo,
wena ufebi. Ngenxa yokuthi niyamanye akukho ozokwenza. Akudivoswa ekukholweni. Maningi amavesi akhuluma ngalokho, asidivosi. Kodwa uyamkhulekela upartner wakho. Ngoba 1 Corinthians chapter 7 verse 14 uthi indoda engakholwa iyangcweliswa ngumfazi okholwayo. Nomfazi ongakholwa uyangcweliswa ngendoda ekholwayo. So wena uma usumlahla, uyazi into igazi lakhe lizobuzwa kuwe na. Ngamlahle, mthethelele. Khumbule phela inkosi ikhulumile. Yathi uma ungathetheleli nawe ngeke uthethelelwe. Thethelelane khona nizothethelelwa. So asikho isona esingathethelelwa. Ngishelale nengane yesikole phezu kombhede wakho. Wambamba right handed, wambamba uqotsheni. Mthethelele ngoba ufuna ukuya ezulwini. Usungazi esihogweni ngento yesikhashana ezodlula. Naye usayijabulisa uzoguga iphele yonke lento. Webazalwane. Ngiyanenga ngikuKristu. Ngithi mina busana noNkulunkulu. Niyeke izono, hlukane nokungcola, hlukane namanyala, hlukane nokuphinga ngengqondo. Ubuko wesifazane ngeso amkhana ukuphingile naye, nobuko wesilisa ngeso amkhana ukuphingile naye. Uyeke ukuthi uma ubona abantu ababili buso uyabanqunisa, uyabalalisa ekamelweni. Awubazi noma bayazana noma abazani, kodwa wena usungene lapho. Uzofika ukuthini phambi kaNkulunkulu? Ubusungcolile phela manje. Kuthiwa-ke kanilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo nabaphange nokuba abakhonza izithombe ngokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Verse 11. Kepha manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe noma eyisithuki ethuka inhlamba noma yisidakwa noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo. Verse 12. Ngokuba nginandabani nokwahlulelwa abangaphandle na? Nane anahlulela abangaphakathi na? Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. Ngamvumeli umuntu ongcolile ebandleni. Ususaba ukuthi amehlulela? No, sinikiwe amalungelo okuhlulela ngaphakathi ngoba uNkulunkulu uzohlulela phi? Ngaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. Xosha umuntu omubi ekhaya lakho. Xosha umuntu omubi ebandleni. Xosha umuntu omubi wherever la unama-powers khona ngoba igazi lakhe liyobuzwa kuwe. Buyisanani noNkulunkulu bafowethu. Abantu nje ababuyisane noNkulunkulu. Kuthiwa-ke kunabantu la abamukela umvuzo okungalungi. Labo bathi ukutamasemini kungukujabula, bayizisihla, blots and blemishes, nezinsolo, bezitike ekukhohliseni kwabo bedlanane. Kuthiwa singadli nokudla nalaba bantu. Singadli nje nokudla nabo. Kuyicala ukudla nabo. Abantu abazibiza abantwana bakaNkulunkulu kodwa bedla izono. Asikhulumi ngezoni. Izoni phela ngabe sophuma emhlabeni. No, izoni siphila nazo, siyathi sikhulekela, siyazishumayeza. Kodwa umntwana kaNkulunkulu osewile ungadli nokudla nonjalo. Verse 14. Benamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono. Bayenga imiphefumulo engaqinile. Benenhliziyo ejwayele ukufisa. Abantwana bokuqalekiswa. Benamehlo agcwele ukuphinga. Khona abantu besifazane abavele balalisa amehlo nje endodeni mabeyifuna. Nayo futhi besifunda kwezayo sekuphelile njalo. Ngethempeli likaMoya oNgcwele uziphathe cheap kangaka. Uzocansini umuntu angaze akutshela ukuthi uyakuthanda. Angaze akushele nokukushela. Senisocansini. Ihlazo leli. Umuntu wesilisa awukwazi ukuzibamba, awukwazi ukuzithiba. Umuntu wesifazane wena unayo nje no. Uyesi nje, it's a game kuwe uyadlala. Luyeza usuku lukaJehova luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo
nabo bonke abenza okubi luzobashisa lungabashiyeli impande nagatsha. Angazi ufika uthini kuNkulunkulu. Nokho-ke asibambe la besikhuluma-ke ngabanamehlo acela ukuphinga nangayeki izono, bayenga imiphefumulo engaqinile, benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa. Bese uyakhala kanti uqalekisiwe, ukhale kanti uziqalekise wena ngempilo yakho engcolile, ngempilo yamanyala. Ake uziqhenye njengobuntombi bakho, uziqhenye njengobunsizwa bakho, uziqhenye ngokuba ubaba ongenalo iphunga, uziqhenye ngokuba umama oqotho, uziqhenye ngokuba umfelokazi woqobo. Yeza uziqhenye nje ukuthi hayi wena umfelokazi woqobo sokho yahamba indoda yakho akwazi uthintwe umuntu. Babi labo bafelokazi. uNkulunkulu akasisize bakithi, isikhathi simbi. Ngiyacela ukuthi sikhuleke. Ubaba uNsibande uyavalelisa masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngale nkonzo. Ngiyacela ukhulume uzambule kulo naloyo, umsize Nkosi umlekelele. Ayilungise indaba yakhe zingakafiki izinsuku lapho ezosho khona ethi sekulate. Msize uNkulunkulu wami zingakafiki izinsuku akwazi ukuyiqoqa alungisa indaba yakhe, avume izono zakhe. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke nomusa osasenzele wona kuze kube manje. Busisa kube yilona loyo lalele nozoyishare le nkonzo naloyo ozosubscribe. Ngibusise uNkulunkulu wami. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande uyavalelisa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu.